this morning for allowing us to be together and hear and feel your presence in this house. I pray that we are about to listen to the voice of you, O God. Just continue to empower us, continue to encourage us, continue to establish us. Bless us this morning in Jesus' name. Amen. Amen. Luke chapter 18 verse 27. Luke chapter 18 verse 27. Ngiyabingelela ubuholi balapha ekhaya. Ubuholi usihlalo. Ama elders wonke, obaba nomama, obhuti nosisi, abafowethu nodadewethu, abafika ukuqala kule ndawo, abasibukeleyo nabasilaleleyo, ngiyanibingelela egameni likaJesu namhlanje ekseni. Amen. Amen. Luke chapter 18 verse 27. Verse 27. Jesus replied, "What is impossible for humans is possible for God." Okungenzeki kubantu kuyenzeka kuNkulunkulu. Amen. Ake sishaye izandla sihlale phansi. Thank you, Lord. Namhlanje kuseni ngizothi okungenzeki kubantu kuyenzeka. Uma sithi okungenzeki kubantu, nawe as an individual facing anything in life, umuntu siyazwana bazalwane. Amen. Lokhu okungenzeki kuwe, abantu abaningi baye bathi mabeficana nezimo ezithize beyibonile futhi beyazi ingcinapi yabo, their destinies, babe sebekhohlwa ukuthi ukuze ufinyelele kwingcinapi yakho kunezindawo la kufanele uzidlule khona. Ezinye zezindawo ozificayo ziyaye zikhombise ukuthi awunamandla kangakanani, zikhombise ukuthi awazi kangakanani, zikhombise ukuthi ungumuntu. Bese kuba khona ukulingeka kuwe, ugcine ukhothama kuzo. Ungabe uyazitshela kwayisemqondweni nasenhlizweni yakho ukuthi okungenzeki kimi kuyenzeka kuNkulunkulu. Njalo mangabe sigcizelela kubazalwane nakubo bonke abantu ukuthi ungabohamba wedwa, kodwa endleleni yakho hamba noNkulunkulu. Kungenxa ukuthi siyazi ukuthi bakhona izimo eziyaye zifaka inselelo impilo yakho, zikuvimbezele, zikubambezele ukuthi ungasheshe ufike kwingcinapi yakho. Lezo zinto zikubuza ukuthi ungubani, zikukhombisa ukuthi ungumuntu. Uma uficana nalezo zikhathi, ungabi nalo uvalo, ungabi nako ukwesaba, kodwa kube khona emqondweni wakho ukuthi okungenzeki kimi kodwa kuyenzeka kuNkulunkulu. Angithi siyezwana bazalwane? Impilo yakho ukuze khona izoqhakaza ibe yilento uNkulunkulu afuna ukuthi ube yiyo, hamba noNkulunkulu indlela yonke. Hebrews
Hebrews chapter 11 verse 6 lithi ngaphandle kokukholwa akukho ukumthokozisa uNkulunkulu. Therefore uma uhamba noNkulunkulu indlela yonke mukholwe. Angithi sizwana bazalwane. Mukholwe ukuthi amandla akhe number 1 angamandla angaphezulu kwamandla onawo. And amandla akhe angamandla amakhulu othi mawubuka izinto la emhlabeni uzincoma bese ngicabanga ukuthi emva kwalezi zinto engizincomayo kukhona uNkulunkulu engimkhonzayo. Ngoba nguyena odalile lomhlaba, nguyena odalile lelizulu, nguyena odalile konke okusemhlabeni, nguyena odalile nami ngingumuntu. Therefore akukho okungeke kwenzeke kuye. Uma akwazi ukudala nawe kusho ukuthi akehlulwa lutho. Ngiyangizwa bazalwane. Therefore isimo nesimo nanoma yini ohlangana nayo, nanoma ikhombisa kangakanani ukuthi unjani, ongakhathazwa yiloko kodwa oyazisa ukuthi ungifice kahle ngingasahambi ngedwa ngoba mkhulu ongakini kunalo osezweni. Angithi ngiyangizwa bazalwane. uJesu la ukhuluma 7 ways okungenzeki kubantu kuyenzeka kuNkulunkulu. Uma ufunda kulesi sahluko uthola izinto ezimbalwa, izinto ezikhombisayo ukuthi ngempela kwakungeke kube lula. Maduzane nale ndima esifundile ukhuluma ngesicebi, ukhuluma ngekameli, ukhuluma ngembobo yenaliti. Angithi sizwana bazalwane. Insizwa imbuza imibuzo ngombuso wezulu, mangendula ngoba ifisa ukungena embusweni wezulu. Useyiphendula ngemibuzo emibalwa ukuthi ikuphi ekwaziyo emthethweni. Ibese iyaphendula ithi ngikugcina konke. Abese ethi kuyo yenza lokhu ke njengamanje. Hamba udayise ngengcebo yakho yonke ubese wabela abampofu. Lithi iBhayibheli yakhathazeka insizwa, yakhathazeka ngoba ayikazi cabanga ukuthi ngale ngemva kokuba seyabele abampofu kuzokwenzakalani. Angithi sizwana bazalwane. Ngoba kuthi ayikazi zicabange ukuthi ingcebo le enayo vele ingcebo evela kuNkulunkulu. Ngokungakaze icabange lokho isibona inqunu ngemva kokuthi seyenze lokho kushiwo uJesu at that particular time. But usethi mangabe eyibona esimweni ekusona ukhathazeka nosizi oliyengamele, usethi cha kuliqiniso ukuthi ngeke kuze kube lula ukuthi izicebi zikwazi ukungena embusweni wezulu. Njengalokhu ukungena kwekameli embobeni yenaliti kungekho lula. Thoba seduze kwakhe babe sebethi awunkosi kodwa ke kanti ubani uyakusindiswa. Uyakusindiswa ubani? Wabesesho lamagama. Wathi okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Amen. When you look at things and then you say it's impossible,
It's good for you to say it's impossible because you're a man or you're a human being. But it's not good for you ukuthi ube novalo. Wesabe ngoba ubone lezo zinto kuyizinto ezingenzeki kuwe. Ngoba zonke izinto oyibuka bese ungazenzi ngoba zingenzeki kuwe. Kuyizinto eziyikebiso ezikusa kulento oyikhulekele imihla namalanga. Nalento uNkulunkulu akudalele ukuba ube yiyo. Nalento uNkulunkulu akudalele ukuba ube nayo. Niyangizwa bazalwane? Lezo zinto ziyavamisa ukuthi zenze ukuthi ube novalo. Ekubeni novalo kwakho ujike noma ume, and you waste a lot of time umile rather than moving towards your destiny. Kanti obekubalekile kuwe ukuthi noma ngabe kuthiwa ayikwazi ukwenzeka yenziwa kuwe, kodwa wena awusewedwa, ohamba naye mkhulu kunayo. Ngitsizwana bazalwane. Kodwa abaningi uNkulunkulu has dropped some business ideas. And when they look at those ideas, they think about the capital. And they say, for now, angeke kwazi ukwenzeka. Ngifuna ukuthi kwena musu ukhuluma into negative over your life. Ayikho into engeke ikwazi ukwenzeka. Baningi abantu abafunde i-background yabo inzima. Bafunda bagogoda. Baba odokotela, awungathi sinodokotela la ekhaya. Amen. Ake nishayizane egameni likaJesu. Bafunda baba izinto, namhlanje bayizinto esibahalelayo kuzo. Kodwa mangase uzwe umlando wabo, uzothola ukuthi ayikho into eyithembisa ngesikhathi bekhula. Kodwa bake kwafika nakubona ukuthi uma isimo sinje eduze kwami, kuyini ngempela lokho engibhekene nako ngeke kuze kwazi ukwenzeka. Abantu abaningi bayazi bangabe uye esikolweni uya wabunethemba lokuthi abazali bazokhokha. Kodwa kwesinye isikhathi mawukhula kuba khona isikhathi la ukhathanisa khona imali yesikolo kanye nempilo yenu ekhaya. Bese kusalini eyodwa ukuthi ekhaya bathi hamba ungenaphi wena imali yesikolo. Kodwa ukubona ukuthi no imali yesikolo la ekhaya ngathi akulula ukuthi iphume, kodwa bathi hamba imali yesikolo yithini esibhekene nayo. Bayobizwa imihla namalanga bebizwa esikolweni. Owini noma ngabe kuthiwa umuntu behluleka, kodwa akukho okungenzeki kuNkulunkulu. Angithi sizwana bazalwane. And kuNkulunkulu yinye kuphela into edingakalayo ukukholwa. 2 Matthew chapter 19 verse 26 with the same verse. Kubantu lokhu akunakwenzeka, kodwa kuNkulunkulu zonke izinto ziyenzeka. Ngifuna ukuyibheka into ubese uyasho ukuthi kumuntu lento ayinakwenzeka, kodwa kuNkulunkulu ziyenzeka zonke izinto. Akithi sizwana bazalwane, ungabi discouraged, but you are encouraged that you are not alone, but you are with somebody who is all powerful. Onamandla onke. Yabona nje masihamba la ngibaqweni sihamba siphakamise izifuba. Kube sengathi sinako kuningi kanti sinoNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu unakho konke esidingayo. Ngisizwana bazalwane. And kuyena zonke izinto ziyenzeka. Even nalela osewayibuka wayithatha wayibeka ethala. Ngizokwazisa namhlanje ukuthi leyo the same one iyona ekubambezela ukuthi ungafiki kwinaphi yakho, ngoba umelwe ukuthi uyikhombise ukuthi awusahambi wedwa, kodwa uhamba noNkulunkulu. uNkulunkulu ovulayo uvaliwe, kungabe kusavala umuntu. uNkulunkulu ovalayo kade bevile, kungabe
vula munda ngithi siyezwana bazalwane ngaye konke kuyenzeka. Amen. Kuyenzeka. Ngiyazi ukuthi in life siba nezikhathi ezinzima where we just become stopped by silly things. But the God you are walking with is all powerful. uNkulunkulu hamba naye unamandla onke. Yabona kwesinye isikhathi masivamisa ukuhlangana njengoba sihlangene nje kumnandi ukuthi sihlangane kanje ubese uyakhohlwa into obhekana nayo imihla ngemihla nento ekulethela uvalo. Kodwa ngizokwazisela lonto ekulethela uvalo ukuthi noma ingakulethela uvalo kodwa inamandla. uNkulunkulu unamandla onke. Uma yena engakithi ubani ongamelana nathi aphumelele. Ngithi sizwana bazalwane. That's what abazalwane and all people should have in their minds ukuthi uma behlangana nento ebasabisa imihla namalanga nebabambezelayo babe sebethi uma yena engakithi okuphi okungakwazi ukumelana nathi kuphumelele. Konke kuyenzeka kuye. Zonke izinto, ake sithi zonke izinto ziyenzeka uNkulunkulu. Mhlawumbe ngiqale nje before ngidlule bese ngithi yabona naleyo ongazange uyi-attend. Ungayi-attend nje uphume nayo ngale. Ave zibambezela izinto ongazi-attend. Ngiyangizwa bazalwane? Ngoba yonke into evelayo phambi kwakho isuke ifuna ukuthi ikunikeze amandla ngaphezulu. Every test yabona mangabe kuthiwa uke wathi uyagula kanti kune-exam. Laba ama-examiners ayakulinda athi nokulungile mawugula lethi incwadi kodwa akakunikezi class elinye ungazange ubhale. Or with the same test will need to come back to you. Whether ngaleso sikhathi usuyibhala usuwedwa noma nibhala nihlanzana ninikade ningekho ibhala, but iqiniso you'll never go to the other class unless you've written that exam. Therefore, whatever that you've pushed aside, I'm pleading you, bring it back and say now with God. Kuzokwenzeka. Amen. Siyayisisho singananazi sithi sikhonza uJehova ofohlayo. Ohlelemba amagebugebu. Angithi siyezwana bazalwane. Angeke wahlelembe uma ngabe amagebugebu siwa sideline noma siwabeke ekaleni. Aswabuyisa bela ngoba izinto ezizosihonda in life ilezinto esezike zavela sangazinqoba sangalwa nazo sangazikhombisa ukuthi amandla ethu angezelelwe nguNkulunkulu. Amen. Angiphinde futhi awuye ezingeni elingaphezulu noma usukhala inyembezi ungazange isivivinyo ungene kuso. Yabona kwesinye isikhathi ukuthi uma kuxalwa ubese uyabona ukuthi yini wangifundanga kahle. Ubese uyasheka ukuthi nginekhanda elinzima. Futhi leli khanda ngiyalibona lidinga udokotela. Bese bethe ekhaya usho ukuthi ngeke usakwazi nje nokubhala kancane bathi uthi wena angiboni ngoba i-concentration ayifuni kanti uyazi ukuthi awufundanga kahle futhi uyabona ukuthi uzongena ngaphansi ka 50%.
babe sebethi kulungile sokusa kadokotela udokotela kwenzeka incwadi ufuna uyiphinda la bese incwadi uyihambisa esikolweni bese beyaneliseka esikolweni kodwa bese beyakutshela ukuthi uzothi mase u-right ubese uyasitshela ngoba kumele ubhalile leli phepha. Most of amaphepha futhi eziphathwa amakhanda kona yilawa abaluleke ngempela ngoba awezi kalula asuke vele kade bizwe ngokuthi anzima. Only therefore if you want to go to the next level usuke kuyinto vele eyincu noma wena unganaki nje kube sengathi izinto ziyafana azifani izinto bazalwane. Wena uthatha ekaleni nje ubeka ikusasa lapha ekaleni. That is why uma ngakufunda wazi ukuthi ufuna ukuba medical doctor langazi tu udokotela. Mawufuna ukuba medical doctor you know for sure ukuthi you mustn't leave aside the mathematics and the physical science. So it means that matter ugula kubhalwa i-physical science. You can't let the physical science ukuthi be aside. Angithi yezwana bazalwane. Na akufundisayo bayakubiza noma ngabe sowukuphi ngoba bayalazi kusasa la ukuthi lidingani. Don't push those things aside. You see there are people here abajabula bejeqeza. Yabona into iphusha lecaleni uyakwazi lokho uyibona. Uyakwazi lokho uyibona. Jabulu ututumazelele isolve lethi ngqi. Uthi inhlako bese uthi man. Bese uthi Jesus. God, don't say Jesus. Bring it back on stage and say now I'm no longer alone. With God, all things are possible. Amen. The Bible in Job chapter 42 verse 2, an easy verse. Uthi Job ngiyazi ukuthi ungakwenza konke. Ngiyafisa sengathi singaba nabantu nabazalwane in their different levels who know from deep down from their hearts that uNkulunkulu angakwenza konke. Angithi zwala bazalwane. Angakwenza konke. Uyabona mangase kuthiwa sowunalo lolwazi ayikho into yokuhlangane nayo ukhale mawuhlangane nayo ngoba uzobe wazi ukuthi uNkulunkulu angakwenza. Number 2, ngiyafisa sengathi abazalwane bangaba abazalwane abaziyo ngegcilaphi yabo ngoba uqhubeka athi icebo lakho ngempilo yami alinakuvinjwa. Oyimele bethi alinakuvinjwa kuthi uzibonile izinto ezivimbayo. Ngiyabizwa bazalwane. Sihamba nje siqilozwa izinto ezivimbayo. Abanye sibavimbile, abanye sesibabambezela isikhathi eside, abanye bajabula manje bayeke manje ngenxa yezinto ezivimbayo. Kodwa mina ngizothi okungenzeki kuwe kuyenzeka kuyena. And lo acebile nawe uma ngabe umkholwa umethemba unamathela kuye umlalela angeke kuvimbeke. Izivimbo zikhona. Izivimbo zikhona. Izinto ezivimba abazalwane zikhona.
kodwa uma wazi lento ukuthi okucetshwe nguye icebo lakhe akukho nokugodwa kunamandla okulivimba. Noma ngabe mina ngingafikwa isikhathi sovalo, ngithi mangifika kwenye level ngifike sengathi angeke ngikwazi ukwenza, akubuye kimi ukuthi noma ngingeke ngikwazi ukwenza kodwa lo okuyicebo lakhe ukuthi ngifinyelele la ngiyakhona uyakwazi ukwenza. Icebo lakhe alinakuvinjwa. Izinto ezisabisayo zisuke zizovimba icebo lakhe, kodwa umuntu ohambayo ebheke kwingcinaphhi yakhe uma azi ukuthi lo hamba naye mkhulu kangakanani, kwenza ukuthi angavimbeki noma ngabe kuthiwa sekunjani. Ngithi sizwana bazalwane. Job chapter 40 verse 4 and 5 says something that is very important. Lento engicabanga ukuthi mhlambe ibalekile ukuthi si-internalize. Lento ukuthi musu ukuba phambi kaNkulunkulu ubese ukhuluma kuze kweqe noma kugcine wena. Uthi uJobe siyazi ukuthi wadlula entweni ezindala. Kodwa into emnandi ukuthi at the end siyambona uNkulunkulu ebuyisela izinto ngokuphindaphindiwa. Ngithi kunjalo bazalwane. Ukuthi kuningi singakufunda kuJobe ngecebo likaNkulunkulu elingavimbeki. Angithi sizona bazalwane. Ukuthi noma ngabe izinto zingaqhamuka, as long as umazi uNkulunkulu ohamba naye, angeke uze uhluleke ukufika kwingcinaphhi yakho. Uthi Job chapter 40 verse 4 and 5 uthi bheka angiyinto yalutho phambi kwakho, ngingakuphendula ngokuthini na? Kunalokho into engenzayo uma ngiphambi kwakho, ngibeka isandla sami emlonyeni wami. Ukumbona umuntu bayithi usuke thula. Angithi sezwana bazalwane, mawuphambi kaJehova uyathula. Akhulume athi mayekhuluma kwesinye isikhathi akhuluma izinto othi mawuthi uyazicabanga uzibone sengathi asinakwenzeka. Ubese uthi wena noma ngabe wena sowucabange ngomqondo wakho ukuthi ngeke zenzeke, kodwa iqiniso lithi okungenzeki kimi kuyenzeka kuye. Oyithi bengeke akusho kanti akakulungiselelanga ukwenzeka kwakho. Bazalwane, njalo uNkulunkulu uma edropa something in your life usuke ekulungiselele ukwenzeka kwaleyo nto. Ngithi sizwana bazalwane. Ingakho kubalekile ukuthi uma ngabe sekulungiselele lento ayidropile, uma esekulungiselele ukwenzeka kwayo, yinye kuphela into esine instruction yayo ukuthi nanoma yikuphi akusho thereafter asokwenza. Ngithi sizwana bazalwane. Nanoma yikuphi akusho ngemva kwalokho kumele ukwenze njengoba ekusho, ngoba lokho akushoyo ikona okuhambisa kule ndawo odinga ukuthi ube kuyo. Ungesabi ngoba mina nginawe. Ake ngivale nje ngezwi elithi ngelinye ilanga wadlula amadoda amathathu abona uAbraham. uAbraham wangenisa amadoda amathathu asho noma futhi angasho amadoda amathathu, bese ngithi indoda eyodwa kulawo amathathu yasho amagama aqhekeza umqondo kaSara. Genesis chapter 18 verse 14. Madoda amathathu maye wangenisa uAbraham ewamkela, ebona sengathithi laba ngempela bakhathele futhi balambile. Kanti ngabona uhlangothi usebona ukuthi uNkulunkulu lo uNkulunkulu uyamkelwa
la sikhona. Lithi iBhayibheli simele ukwamukela izihambi ngoba ngelinye ilanga siyothi siyamukela kanti samukela ingelosi. Angithi siyezwana bazalwane? Musuba umuntu ovala vule ngoba you don't know ukuthi ubani uNkulunkulu amthume emphathise iphasela lakho. Mayisengelela lamadoda mayisedlile asho amazwi akade babewalindele uAbraham kanye noSarai kade bewezwa. Kodwa ithi indoda eyodwa phakathi kwalawo amathathu ithi by this time next year uSarai uzobe esephethe umntwana. Uthi uSarai mawufunda verse 13 to bahle. Mangabe eqeda kuhleka asiyabuza lamadoda ukuthi inoma uhlekani uSarai. Kanti uSarai ubuka isimo sakhe, ubuka ukuthi isimo sakhe angeke sakwazi ukuthi sikwazi ukubamba le ndaba ayishoyo. Ukhona abanye abantu abahlekayo kodwa bahleka baphunyuka izinto zabo. Ngoba khona umuntu ohlekayo kanti uhlekiswa ukuthi akakhona. Ubuka isimo sakhe usiyabona ukuthi ngeke kwenzeke. Ngiyangizwa bazalwane? Ngeke kwenzeke. Do you know there are people who laugh? Abahleke kufeni. Abahleke namkholweni uNkulunkulu. Mayiqeda kuhleka seyithi le ndoda uhlekelana. Sebayinzathi ukuthi ingenxa kakhona. Sekusuka wona namadoda sebuza uAbraham, ambuza nje umbuzo simple, which is the question that I want you to feel as the question that God is raising in your life. Verse 14, ngabe kukhona yini okulukhuni kakhulu okwehlula uSimakade na? Ngabe kukhona yini okukhulu kakhulu okwehlula uSimakade na? Abantu abaningi sihamba nabo bethi bayakholwa kanti uma sekuza ezintweni ngempela izinto ekufanele ngabe bayamkholelwa zona uNkulunkulu abakho. Isinye semhlangano nasesikolweni nanoma ikuphi la uhamba khona ayikho into ekuthiwa impossible. The question that sometimes is being raised by God unto our lives is that ngempela so ngaze ube kulesi simo ukhona yini okumehlulayo uNkulunkulu. Just look around yourself and say the earth and the heavens are created by God, and everything that is in them is created by God. Me also, I was created by God, and everyone I appreciate, they were created by God. This question, ethi kuwo konke lokubonayo unomcabango yenti kukhona yini okumehlula njengoba manje sohluleka ukumethemba kulento encane kangaka. This is the question that we should know. Uma ngabe uNkulunkulu sokhombisa ungamethembi, sokhombisa ungamkholwa in your own situation, the question remains the same. Ngokusuke ekhulumile
Let's start now to appreciate izinto esiyibonayo sizibone zinkulu kodwa ebukhulwini bazo senziwe uNkulunkulu, and then you ask yourself that lento encane kangaka kungenzeka into uNkulunkulu ahluleke ukuyenza eyenzela mina. You see in Luke chapter 18, the first verses before I say the last one, mawuqala ku verse 1 uthola into ekhuluma uNkulunkulu, ekhuluma uJesu, ekhuluma ngongananazi kodwa ekhuluma ngomehluleli othile, and lo mehluleli umehluleli ongalungile. Ngiyangizwa bazalwane, lo mehluleli ongalungile uthi uJesu wabe sekubakhona owesifazane owabe ngumfelokazi owayehlukunyezwa othile edinga iassistance yalo mehluleli ongalungile. Ibe kanjalo nje uthi umehluleli ongalungile, and then ithi if you go on you find ukuthi lo wesifazane wayeloke eya kulo mehluleli ongalungile eyibeka indaba yakhe yokungaphatheki kahle ngenxa yalo omhlukumezayo. Kwahamba isikhathi, uma kuhamba isikhathi elokeza leli iBhayibheli kwafika isikhathi la ethi lo mehluleli ongalungile now I'm taking a decision. Decision ethi lo ngizomenzela ubulungiswa. If you read from verse 5, ngizomenzela 18 verse 5, ngizomenzela ubulungiswa funa ekugcineni angitasule. Balili iBhayibheli kodwa ke ngokuba lo mfelokazi ulokhu engibelesele ngizakumenzela ubulungiswa funa ekugcineni angicasule. Usethi uJesu uma ngakumehluleli olungileyo enabantu bakhe njengoba nina nabantu bakhe noma abantwana bakhe angahluleka yini ukunenzela ubulungiswa uma ngabe umehluleli ongalungile kwafika isikhathi la decide khona ukuthi I will show justice unto this woman. No matter ngaba ngimazi uNkulunkulu ngoba lisho njalo iBhayibheli angimazi kodwa ngenxa yokuthi uyabona ukuthi amandla enginawo okwenza into ethile, I will make sure ukuthi I show her justice. Usethi uJesu angehluleka yini uNkulunkulu ukuthi when you come unto him day after day with the same issue angehluleka yini and you believe unto him ukuthi angakwenza lokho. I'm saying bazalwane, let us believe unto God, simkholwe ngangendlela eyenza ukuthi izinto ezingasehlula sibe nolwazi ukuthi ngeke zimehlule yena. Lesifana esimengenya kukhona yini okumehlulayo. I just want you to look at yourself and look at your destiny. Uzibuke bese uzibuka kwingcinapi yakho. Seriously, God has chosen for you to be there, but you are delayed. And one of the delays ukuthi uhamba uthukeza la endleleni, and uhamba uthukeza la endleleni uhamba uthatha izinto uzibeke ethana. You don't want to write the exams that are needed for you to be there. There are exams that are needed for you to be there. Niyangizwa bazalwane?
kunezivivinyo ezifanele ukuthi zikuthathe zikubeke la uNkulunkulu ekuhlekelele khona. And as long as you put them aside, you don't face them, you are making yourself to be delayed. Life will to be khona. Phantsi umbuzo nje wabuzwa uAbraham kanye noSarai. Kukhona yena okukhulu kakhulu obonje kuyamehlula uNkulunkulu na. As you are walking with God, la ubona ukuthi awunawo amandla khona, uhlalelana phansi, ujikelana, uhlehlelana, ubuyelelana emuva, ngokubuyela kwakho emuva, it's delaying yourself towards your destiny. Why don't you, when you face that time, and then you think once, twice, and say, no, I'm no longer alone, and akukho okumahlulayo uNkulunkulu ongenzeki kubantu kodwa kuyenzeka kuNkulunkulu. Ngiyangizwa bazalwane, uma kungenzeki kubantu kodwa kuNkulunkulu kuyenzeka. Jeremiah chapter 32 verse 17, the Bible says, this is the prayer as I close. Engifisa ukuthi ngathi singayenza sonke wherever we are. Uthi Jeremiah, Nkosi Jehova, bheka wena wenzile izulu nomhlaba ngamandla akho amakhulu nangengalo yakho eyeluliweyo. Usethwa amazwi abalekile uthi akukho lutho olukwahlulayo. I so wish all of us we can have this prayer, but most especially the last words, akukho lutho olukwahlulayo. Just think about the words uJeremiah wabekayo. uJeremiah ubeka into eyenziwe uNkulunkulu. Uthi mangabe ibeka phambi kaNkulunkulu, sakusho yena uthi ukho lutho olukwahlulayo. Umuntu mangabe umkhombisa ukuthi unamandla angakanani, kuze bewuyena ofuna ukwenzela into ukuze lamandla wabona kuye afezakaliseka. Ngitsizwana bazalwane, sengathi nathi singaba naloko emthandazweni yethu uthi mawubona ukuthi into is more than yourself, you can't comprehend it, go unto God and tell God, wena utalile wenzile izulu nomhlaba nako konke okusemhlabeni ngamandla akho amakhulu, bese uyamtshela ukuthi akukho lutho olukwahlulayo. Webazalwane, when you are coming unto God, uza nezicelo zakho, mazisi ukuthi uyazi akukho lutho olumahlulayo. Ngiyangizwa bazalwane, kuningi akushoyo when you go down to Jeremiah, but I just want to say unto you, akukho lutho olumahlulayo. What has stopped you on the way is something that wanted to disturb you on your way towards your destiny, but it's not something that was there to kill you, but bekuyinto efuna ukuphazamisa. Waphazamiseka ke nawe ngoba awukholwa ukuthi mkhulu kangakanani ohamba naye. Kodwa ngifuna namhlanje usho amagama asho uJeremiah athi mayikhuluma noNkulunkulu athi akukho lutho olukwahlulayo. Abantu abaningi bawofakazi nalaphakathi kwenu ngelinye uyobezwa ukuthi uNkulunkulu usenzele empilweni zabo, and uyomangala ukuthi uNkulunkulu bekashintsha isimo esilolu hlobo asenze sibe ilesi simo esamukelekile. Yini engalela lo ukuthi bafinyelele endaweni ethi Nkosi akukho lutho olukwahlulayo. I want you to be brave in life and know
who God is. Angabi lo uNkulunkulu okhonzwayo kuphela, kodwa yazi ukuthi uNkulunkulu umkhonza ngoba amandla unawo wonke. Angithi siyezwana bazalwane. And when you come unto him boldly, knowing for sure ukuthi lento zanayo kuye into angekahluleke uyenza. Ngoba akukho lutho olumehlulayo. Akukho lutho olumehlulayo. Noma ngabe khuluya ngensindiso yomuntu ayimehlula uNkulunkulu, uyakwazi ukusindisa umuntu. Noma ngabe khulunywa ngokuhlephuka kwezinto ezithile, uNkulunkulu uyakwazi ukubuyisela izinto ezihlephukileyo. Noma ngabe ukulahleka kwezinto ezithile, uNkulunkulu uyakwazi ukubuyisela izinto ezilahlekileyo. Noma ngabe kuthiwa ukunqamuka kwezinto ezithile, uNkulunkulu uyakwazi ukubuyisela izinto ebese zinqanyuliwe. Noma ngabe kuthiwa yini enzima kangakanani, kodwa leyo nto enzima ayikho nzima kuNkulunkulu. Akukho lutho olumehlulayo. Akukho lutho olumehlulayo. Yini obhekene nayo? Yini oke wabhekana nayo? What decide otherwise? You are wasting your time. You needed to go forward. Forward ever, backward never. Ngoba ohamba naye angehlulwa lutho. Uma ngabe usondela entweni, usondela ngokukholwa. Elithi iBhayibheli uma nje unekholwa okungangenhlamvu yesinaphu, ukwazi ukuthi uma ufikana nentaba, utshela intaba uthi kudluka uphonse kolwandle. Ngaye ngathi ngelinye ilanga uyabona mangabe unokholwa futhi wazi ukuthi uhamba nongehlulwa lutho, intaba iyama phambi kwakho kodwa ukhali phambi kwentaba. Kunaloko nize nifike ndoshana ngeyifuba. Uma ngena shana ngeyifuba, uNkulunkulu uyangenelela. uNkulunkulu aphusha intaba, intaba ibe namasondo ngaphansi, intaba ihlehle, intaba igudluke. Kodwa into efanele ibalekele ukuthi ungaphazanyiswa endleleni yakho ekusabegcinaphi yakho, ngoba kuyiyona ndlela yegcinaphi. Izinto zonke ezenzeka khona azinamandla. Wena wabona ngesikhathi sikaSamsoni mangabe eyofuna umshado ezansi, kuthiwa wahlangana nengonyama, wayihlepula. Ngisiyezwana bazalwane, akazange aphume ngenye indlela, akazange ahlale phansi, akazange abuyele emuva, ngoba his destiny was calling. Your destiny is calling. Ingcinaphi yakhe yamemeza, iyakhweba, ituhoza. Therefore, when you stop, you're frustrating your destiny. Don't stop anymore, because God, all is possible. Oh my God. All is possible. Sing it to us. With God, all is possible. Unayo uNkulunkulu on your side. Ukhona uNkulunkulu ngakuwe. Asibuyele kuJehova. Asibuyele kuJehova. Asibuyele kuJehova. Asibuyele kuJehova. Uma kukhona ukuthi ufunda isithandaza kanye nawe, yamdinga uNkulunkulu. Phamsana sakhe la ekhona. Thandaza yena. With God on your side, there is absolutely nothing that will be impossible on your way. Ukhona ukuthi ufunda isithandaza kanye nami, yamdinga uNkulunkulu. Abe nami, abe kimi, abe ngakimi, aphamsisana isithandaza naye. With God, all things are possible. God bless you. With God, all things are possible. uNkulunkulu